Eyi-one, but ila nathi savela khona. UNkulunkulu meqala into, uyiqala in a particular place, bese ispread ke, igcwale the whole world. And nebandla likaNkulunkulu, uma ngizokhuluma ngebandla, I'm not talking about this church, ngikhuluma ngebandla likaNkulunkulu, umzimba kaKristu. Ngiyangizwa, bazalwane? Nomfundisi nje ade ekhuluma ngebandla ukuthi likwi season of pressing, she was talking about the universal body of Christ, amen. Ngazi ukuthi hey, kulela bandla engiye bayahlushwa, amen, hallelujah. We are talking about the corporate body of Christ, khuluma ngomzimba kaJesu. So ibandla laqala eJerusalem, we know that, while behlangene bethandaza and uMoya oNgcwele wakhuluma. So when we refer to the church, sizokhuluma ngalelo bandla, bazalwane, wena oyingxenye yalo. Angithi siwumzi njengebandla, we are the body of Christ. Nikhona, bazalwane? Siwumzimba kaKristu. So umzimba unezingxenye eziningi, kunamalunga amaningi emzimbeni. Khona ingalo emzimbeni, khona ikhanda, khona imilenze. Zonke lezi zinto zenza umzimba, zinama functions angafani futhi, amen, haleluya. Bazalwane, umzimba uyakwazi ukufunctiona uma kukhona ilungu elithile elingekho, kodwa ilungu elithile alikwazi ukufunctiona uma lingekho emzimbeni. Can I say it again? Umzimba uyakwazi ukufunctiona uma ingalo ingekho. Bakhona abantu esibaziyo abaphila bengenazo ingalo, bakhona abantu esibaziyo abaphila bengenawo amehlo, kodwa ngikaze ngubone umlenze usihambela wodwa eceleni ungekho emzimbeni. I would run away, I will ngeke ngabheka ngisho emuva uma ngahlangana nehlo lihamba lodwa. So you awukwazi ukuphila ngaphandle komzimba oyibandla, amen. Kodwa ibandla liyaqhubeka wena uma ungekho. Yabuhlungu ke le. Ibandla likaJesu alimiswa ukuthi bafuneka akekho, lizoqhubeka lime. So yonke lanto eyenzeka kwiTestament elisha, kwincwadi yeZenzo, iyasithinta kakhulu, ngoba ngaphandle kwayo asikho, alikho ibandla, amen. It was a great church, ibandla leZenzo. UNkulunkulu wamuva ngendlela engakazi ibonakale. Izimangaliso ezazenzeka ngezandla zabapostoli, bazalwane, it was amazing. Asikho isimangaliso esingenzekanga, and we bless God ngalokho, bazalwane. Kwafika isikhathi la khona lizingelwa ibandla. Ngicela nibe nami just for a few minutes, then we will find a place la sithandaza khona. Then uma lihlushwa ibandla, lihlushwa ngalesikhathi abapostoli sebezo, ngoba abapostoli bonke banqunywa amakhanda ngaphandle kaJohane. uJohane, we know ukuthi uyena yedwa umpostoli owafa a natural death, and wafa egcineni kunalaba abanye, haleluya. So yena wathathwa nje wafakwa edramini kade laligcwele amafutha, wafakwa khona then uma ephuma lapho, I think wayesesefesu or something, so wafa at a later stage, ebulawa nje in natural death. But bonke laba abanye ba o James, ba siyazi bani, balengiswa, abanye banqunywa amakhanda. Uma ngalesikhathi sekusele uJohane yedwa, that's where the church was persecuted kakhulu. So khona emperor nje wayebizwa uDomitian la owaqala khona ukuthi ahluphe ibandla ngendlela enzima kakhulu, bazalwane. Into nje eyenza ukuthi bahlushwe, mhlambe ezinye zazo kwakuwukuthi kwakunezithixo ezazikhonzwa la ngesikhathi iJerusalem lidestroywa. It started there because amaKristu kwakungazathi ahenye nje ama group acashe ngabaJuda. So uma abaJuda sebebulewe, amaJuda esebulewe, i-Roman Empire isithatha over, kwavela ukuthi hayi, laba bayimele, yabo. So yaqala lapho ke indaba. Ezinye zezinto nje eyenza ukuthi bahlushwe yileyo ukuthi babengavumi, impostoli, ukukhonza uNkulunkulu laba seRoma. Because bona babazi ukuthi munye uNkulunkulu omele ukukhonzwa. Hallelujah. So baba exposed to a point yokuthi there was no law, wawungekho umthetho ubavikela amaKristu. Amen. So ileso sizathu ke sinye sazo sokuthi abahedeni bona babekwazi ukuzi accommodate izithixo, beyipromote futhi baze bakha amasonto, bakhela ama heathen noma bakhela laba abakhonza izithixo. So amaKristu kayemelena leyo nto because ayazi ukuthi munye uNkulunkulu omele ukhonzwe, uJehova yedwa. Haleluya. So izindlu nje eziningi zamaRoma zayigcwele izithixo nezithombe. Lento yethombe nje yaqala kanjalo. Uzozwa ukuthi yagcina ingene kanjani in the house of God. So abazalwane ke babenqaba ngaleso sikhathi ukuthi kube khona isithombe endlini yenkosi, even nasekhaya, because babazi ukuthi lithe iBhayibheli lingayibekeli izithombe ezibaziweyo. Haleluya. And yayikhona enye inhlobo yokukhonza eyayikhonza uempire lo wayekhona ngaleso sikhathi. Inhloso yayo kwakukutesta iloyalty, ukuthi how loyal you are kulo ophethe. So they will come with impepho, bayibeke altar phambi ka empire as a sign of worship. Now abazalwane ke bamelana naleyo nto. No, asikwazi ukwenza leyo nto thina. So every time when they gather, mhlambe bathandazela emakhaya noma emasinagogeni bevalile because of fear of i-Roman, ama Romans, kwangazathi kulabo abangaphandle they are bahlanganisa icebo elithile, uyabo, shuthi bayabaplanela ukuthi kukhona into abafuna ukuyenza. Then ke i-persecution yayisiqala kanjalo ke, bazalwane. And these people babephila isikhathi esinzima kakhulu ngoba babengenayo i-protection yomthetho. So umthetho was against them. Haleluya. Khona lo omunye empire wavuka owayebizwa ngo Septimius Severus. Yena wayengabafuni kakhulu abazalwane, kangokuba amakholwa ayembiza ngomphiki Kristu. Amen. Ma engabafuni, inhliziyo yakhe nje ibazonda nje ama leaders. Wabulala ubishop wase, I think wase Jerusalem, uSimon, nabanye bama leaders ababekhona leso sikhathi. Amen. I remember nje when I read i-church history, ngiyathola ukuthi uPolycarp bambiza yena, weza phambi kwa governor, bathi kuyena yena akathuka uJesu so that bezomyeka. I'm laying this foundation so that you understand ukuthi sisukaphi as a church, then you know where we are going and we know you know where we are. So uma uPolycarp bethi akathuka uJesu bazomyeka, lithi i-church history wasuka uPolycarp wathi, "No, lo muntu sengihambe naye ngimkhonza for 86 years. He is been nothing but good to me. So how can I curse him? How can I deny him after isikhathi esingaka engenzela izinto ezinkulu kangaka? He is my Lord and he is my Savior." Kuthiwa bamthatha bamshisa. Haleluya. Wafa efela nje ukuthi he is the child of God. So yaqhubeka ke lento ye persecution. Baningi nabanye bazalwane ababulawa bebulawela ivangeli, kodwa kuthenga sekugcineni kwayo i-persecution kwavuka omunye futhi. Yena wayebizwa ngo Diocletian. Yena ke nama successors akhe, into ababeyenza, wakhipha nje isinqumo sokuthi into ethi iBhayibheli. Ayishiswe, ingabi khona nje i-copy nje of the Bible. Bangagcini ngeBhayibheli, nezindlu lezi abakhonzela kuzo abazalwane zidibhizwe, zishiswe. Ezinye babethi babesahlangana abazalwane nje, bahlangene kanje bekhonza, bashiswe nendlu bengaphakathi, kusho indlu, kushe nabazalwane ngaphakathi. Nikhona kodwa bazalwane? Haleluya. So emva kwakhe kwavuka uConstantine. UConstantine yena, into eyenza ukuthi ngithi wayengathi ungconywana is because waba ne vision before nje kwakuzoba nempi ngakusasa. A day before, he saw a vision, and kule vision ubona above the sky, ubona the cross, phezu kwasiphambano kunombhalo othi, "In this you shall conquer." And that's how he became a Christian. So yonke into ayenzayo ke uyenza under the banner of Christianity. Waba bias. Into ayezama kwawukuthi iChristianity ivumeleke, noma ingabusabanga ke i-national religion, but ivumeleke. So waqala wafaka abazalwane in high positions, waba exempt from paying tax naseyintweni eziningi, eba favor nje abantwana bakaNkuluNkulu, kwaze kwafika la khona eshaya umthetho ukuthi wonke umuntu akabe umKristu. Uma amaRoma emelana naleyo nto bazalwane, when I'm talking about the Romans, I'm not talking about the church, I'm talking about the kingdom noma the empire eyayikade ikhona iphethe abaJuda, iyagcina isiphathe nebandla. So uma ebaphoqa bonke ukuthi babe ngabazalwane, ila khona ibandla bazalwane laqala khona la diminisha. Uyazi ukuthi mhlawumbe ungacabanga ukuthi methi inkolo yobuKristu ayivumeleke, mhlawumbe ungashaya izandla uthi, "Awu, kwangcono," kanti la khona amanzi ayengena khona endlini ngempela ke, because kwasuka izinto zangaphandle zaqala zangena endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. The structural church, kunama type of two of the church. Njengoba sila, there is a structural church, which is the building that we are in. Amen. So we are in a structural church. There is a building, there is a program esilandelayo. That is a structural church. Kunama policies esiwalandelayo ibandla nebandla. That is a structural, ibandla lelo eliphathekayo. Nikhona bazalwane? Bese kuba khona a spiritual church, when the Holy Spirit takes over. Uma sihlangene la siphakamisa izandla, we are a spiritual church. Now uma uConstantine evumela ukuthi kukhonzwe, kangazathi into enhle, kanti kwasekuqala kufa the spiritual church, kodwa i-structural church sona kwangazathi siyakhula, because baningi abeze endlini yenkosi, kodwa without a change of heart. Beza benjengoba benjalo, inhliziyo zingashintshile, ngoba befuna ukuthi bathole ama positions kwi-Roman Empire. Ngikhona kodwa bazalwane? So he favored Christians in every way ongayicabanga, kwaze kwafika la khona ngesikhathi ke elokhu eba support abazalwane. Are you with me kodwa bazalwane? Ngesikhathi elokhu abazalwane bafavorisha, amaRoma wona refuse ukuthi ayeke uNkulunkulu laba ababakhonzayo bezizwe, ukuthi baba ngamaKristu, bayeke uNkulunkulu babo. Wathatha isinqumo sokuthi asuse the capital, ayisuse eRome, wayisa kwenye indawo, wayeseyiqamba ngegama lakhe. Haleluya. So kwanalo mdonsiswano ke phakathi kwamaRoma nalaba manje asebengamaKristu asebevikelwe uConstantine. So uqhekeko laqala lapho ngesikhathi lo ephuma eshona le, nalaba bephuma beshona le, ila kwaqaleka khona an Eastern Orthodox Church ngapha east, ngala eWest kwaqala the Roman Catholic Church. Are you there? So uConstantine ke kwaba nalento yokuthi ke manje ufuna ukuthi bayeke lokukhonza oNkulunkulu, kodwa ba adhere to iChristianity. Nikhona kodwa, bazalwane? Then emva kwakhe kwavuka omunye owaye strong ke lo, wayashaya umthetho qobo ukuthi amaKristu, i-religion efanele kube iyona ekhonzwayo iChristianity. Kwawumthetho nje, kwayinto eyaziwayo nebhalwe phansi ukuthi kube wonke umuntu abe umKristu. Hallelujah. And lapho ke, bazalwane, that was a final blow to the message of repentance. Hallelujah. Ngoba base bedemanda ukuthi, no, base bedemanda ngisho amaKristu ukuthi laba abangaphendukile ngenhliziyo ukuthi, no, ukuze sibe abaKristu fanele, ukuze sithole ikhundla fanele sibe amaKristu, ukuze sikwazi ukuprotecteka, singalinyazwa, fanele sibe amaKristu. Kwaqala i-persecution. Manje i-persecution yokuqala ibithi uma umzalwane uyazingela. Le yesibili ke manje isithi uma ungeyena umzalwane uyazingela. So everybody ke manje wamove away from any other religion, wazongena la ekwebuthweni abe umKristu. And ngesikhathi bengena beza nezinto zangaphandle, beza noNkulunkulu bangaphandle. Nikhona, bazalwane? So ngesikhathi sebengaphakathi bephoqiwe izimo, not ngoba be convicted inside. Hallelujah. Hayi ngoba bezalwe kabusha, bengaphendukile, but they were compelled because befuna ukuthi bavikeleke. Likhona kodwa, bazalwane? So kwangazathi Christianity has conquered the empire, kanti it's the other way around. Ila khona ibandla laqala khona laba worse, laze lafika kwi-stage la kwakuthiwa khona ama-dark ages of the church. Ama-dark ages of the church ila khona, bazalwane, izinto zangaphandle zasezigcwele endlini kaNkulunkulu, kungasekho umehluko phakathi kokhonzayo nongakhonza. Ngezinto nje abayicela bathi ngoba sesingaphakathi ke, sesingabantwana bakaNkulunkulu, so they said. Haleluya. Bathi ke kodwa sivumeleni ke silande uNkulunkulu nezithombe siyikhonza ngaphandle, sizoyikhonza khona la ngaphakathi. Haleluya. Abanye nje khona laba ababekhonza ilanga, because there were so many gods. Ungacabanga, webazalwane, ningacabanga ukuthi njengoba ukhonza uNkulunkulu wena, bonke abantu bakhonza uNkulunkulu. Baningi oNkulunkulu abakhonzwayo. Khona oNkulunkulu belanga, khona oNkulunkulu besivuno, khona oNkulunkulu bayo zonke izinto ongayicabanga. So and this Romans babekhonza inhlobonhlobo zoNkulunkulu. Abanye nje bacela sebengaphakathi, ngithi endlini yenkosi, ukuthi sicela nisivumeleke ukuthi uNkulunkulu wethu welanga, thina sikhonza uNkulunkulu welanga, sivumeleni ukuthi simkhonze khona la ngaphakathi. Why nani nikhonza uNkulunkulu la, nathi simkhonze la ngaphakathi uNkulunkulu welanga? Haleluya. So uma ke bevuma abaphathi baba bekhona leso sikhathi ebandleni, kwagcina and lo nkulunkulu babemkhonza njalo on the 25th of December, ngosuku la amaKristu celebrate khona usuku lokuzalwa kwenkosi uJesu, bona bafuna ukuthi bakhonze uNkulunkulu welanga. And yagcina imessage sisubstituteka, ifocus engabisaba kuJesu, yaba kulo nkulunkulu welanga okhonzwayo ngalolu suku. Ingakho kuzwa kuthiwa it's a sun day, sun day. It comes from the Roman Empire. It's a sun day, so they used to worship the sun. Mhlawumbe ingakho nje usasitshela ukuthi ilanga liyadansa ekuseni ngoKhisimusi, because kwakunento yokuthi kwakhonza uNkulunkulu welanga. Haleluya. Nikhona kodwa, bazalwane? So kwaqala into ke, ibandla lahlehla, bazalwane, endlini yenkosi, lahlehla ezimisweni zikaNkuluNkulu, because sekunabantu abangaphendukile. Babedemanda ngisho ingubo, imjiva leyigqoka abapriest, ukuthi bayigqoke ukuze nababonakale befana nabo, kodwa inhliziyo ngaphakathi ingashintshile. Haleluya, haleluya. And even the way they worshipped changed. I-simplicity nje of worship changed. Ibandla lezenzo kwakuyibandla where the Holy Spirit, uMoya Ongcwele, ayekade emuva khona in the church. And benze njengokusho kwaMoya oNgcwele. Kodwa manje, ngenxa yokuthi sekukhona laba la ngaphakathi, kwaqala ama services instead of kujatshulwe, kudunyisa uNkulunkulu, kwaqala kwangazathi imingcwabo. Manje kunalento yokuthi fanele sibe ngcwele ngoba sila ngaphakathi, but the moment bephuma sebe abanye abantu. Ayi, mina ngeke ngiwabona amanye amasonto namhlanje la khona ungezwa ngisho inalithi iwa phansi, ngendlela ekuthule ngakhona. Akushawa zandla, akufundwa iBhayibheli, and nabazalwane babesemseni walaba abashumayelayo because bona they had no Bible, so babemthemba umuntu omphambili ukuthi uzokhuluma into ayikhulumayo iyona yona, because akukho la bezoyo-check-a khona ukuthi injalo yini, because there was no Bible likhona. Kodwa bazalwane, so ibandla lavumela ipolitiki yangena ngaphakathi. Izinto ibandla ekade likwazi ukuzenza lilodwa ngesikhathi sabapostoli langabe lisakwazi manje, lafuna ukusponsorishwa uhulumeni. Uhulumeni kwaba uyena owenza lezo zinto. The great apostasy fell upon the church and the church died. There was no fire in the church. Izipho lezi uNkulunkulu ayishiya eziwu5, the gift of apostle, the gift of prophecy, the gift of evangelism, abefundisi, othisha, ceased in the church. The ministerial gift were not there. The church derotated, lahlehla ibandla from lokho ekade liyiko, laba i-political organization. UMoya oNgcwele wathula in the church. There was no one to minister, there was no one singing, there was no one praising God, but it became a political organization and every truth was lost. Kwalahleka amaqiniso, kwalahleka amaqiniso ukuthi uNkulunkulu omele ukukhonzwa munye, kwalahleka amaqiniso ukuthi munye umbhabhadiso, kwalahleka amaqiniso ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi uma ehlelwa amandla kaMoya oNgcwele akhulume ngezilimi ezintsha. Yonke leyo nto ceased. There was no prophecy. Uyazi ukuthi nalamhlanje kusekhona indawo la khona uma ungasukuma nje ukhulume ngezilimi, bazokubuke bakuxwaye ukuthi ha, usethini ke lo? Usukuma uprofethe, ba wenzani? Because bahlala lapho. So kunento ke bazalwane ebizwa nge-dark ages, ila ibandla likaNkulunkulu liyadlula khona. Haleluya, haleluya. There was a falling away in the house of God. Izinto zangaphandle zalandwa zeza ngaphakathi. Hallelujah. Without that conviction of sin, without repentance and a changing of heart. Hallelujah. Because the house of God is supposed to be indawo la sishintshwa khona, indawo la sakhiwa khona. Ukungena kwethu kule ndawo angafani nokuphuma kwethu. Angafani angazathi nje sidlala i-religion, bazalwane. And gradually kuNkulunkulu, ngoba unomusa, wawabuyisela lamaqiniso ebandleni. Kwavuka a move. There are so many moves, bazalwane. A move kaMartin Luther eyayibizwa nge-Protestant movement, la khona into ababeyibuyisela nje bona kwakuwukuthi imisebenzi yenyama noma imisebenzi yokufa ayiseyiphele, kodwa umuntu ulungisiswa ngokukholwa, not ngemisebenzi. That was the message of the first move of God, ukuthi umuntu ulungisiswa. UMartin Luther weshumayela lento ukuthi umuntu ulungisiswa ngokukholwa, umuntu usindiswa ngomusa, not ngemisebenzi le babeyenza endlini kaNkulunkulu. Emva kwayo, bazalwane, we know kwavuka the movement ye-holiness noma ye-baptism, kuya ngokuthi uyibiza kanjani. Leyo yayibuyisela the baptism of the Holy Spirit. Emva kwaloyo kwabuya kwangena i-move maningi, bazalwane, kwangena ama-Pentecostals, where uNkulunkulu aqala akhulumisa abazalwane ngey'limi, and sasafika kuma-charismatic. Mhlawumbe siyodila nawo ngelinye ilanga, but I wanted to understand ukuthi la sisuka khona as the church, uNkulunkulu njengoba esibeke la, sibuya esikhathini la khona wena une privilege, you have your Bible, but you sin with your Bible in front of you. But udukiswa abantu bekhuluma izinto ey'ngekho ezweni kaNkulunkulu. With your Bible, you have a freedom of praying. Hallelujah. Now uNkulunkulu ke, bazalwane, ngoba uNkulunkulu onomusa, is slowly restoring lezi zinto ezalahleka ngama dark ages. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So the move of God, bazalwane, is going to raise men kule season esikuyona. Is going to raise men. Noma ngithi men, I'm not talking about male, I'm talking about men. EBhayibhelini uma kuthiwa men, kushiwo owesilisa nowesifazane. So this move that we are in, we are the last generation, bazalwane, engekho kwi-move of restoration, but kwi-move of perfection, because zonke lezi zinto, a majority of them ezalahleka in the dark ages, isikhathi sama-dark ages, uma ibandla lidlula kulezo zimo, eziningi zazo sezabuyiselwa. But thina, we are the generation la uNkulunkulu ezophelelisa. Haleluya, alibonge igama lenkosi. And ngaleso sikhathi wonke umuntu wayelalela uphapha, upope, ufather, uyena wayekhuluma, and he was the voice of God. Haleluya. Babekholwa ukuthi izwi elishiwo uphapha lingaphezulu, is final. Yileyo nto Martin Luther babeyidispute ukuthi upope akakwazi ukuba uNkulunkulu, akakwazi ukuba istandard, uma sekukhuluma yena sekukhulume uNkulunkulu. But uNkulunkulu kule generation esishumayela lesikuyona njengamanje uyayisusa into ye one man show. Abantu uma bebabaza abazosho ukuthi, "Hey, what a powerful minister." Abantu will say, "What a powerful church," because obingelelayo, owamukela abantu is immense under the power of God, oshumayelayo, ohlabelelayo. Obazalwane, the move that we are getting in, imove la khona uNkulunkulu ezovusa abantu abangaziwa, just ordinary people. Lento ngeke isaba ngabefundisi. Ingakho abanye bengayamkeli lento uNkulunkulu ayenza kule season, because izo threatenisha authority yabo. UNkulunkulu is raising people after his own heart. Hallelujah, alibongwe igama lenkosi. So akusiwo wonke umuntu ozoyithanda uNkulunkulu into azoyenza ebandleni. Hallelujah, alibongwe igama lenkosi. So religious voices will be disturbed, because i-religion ikwenza ukuthi uma kufika into entsha bese uyaphazamiseka. "Mina ngikhulanga kwenziwa kanje." That's religion. Hallelujah. So religious voices will be disturbed and they won't be able to adjust and be part of what God is doing. Let us read the book of Acts, chapter number 4, verse 1 and 2. The angels bow before him to worship and adore you. What a mighty God we serve. Acts chapter number 4, verses number 1 and 2. Religious voices will be disturbed. Laba abajwayele ukusonta bazophazanyiswa lento uNkulunkulu ayenzayo. Cela ungifundele, sibani. Ungahlala phansi, impostoli. Okay, nangu uphethe imic, ngoba maningi impela siwafunda. Ihlala phansi, simangele, it's fine. Verses number 1 and 2. Ngifuna size ukuthi uma uNkulunkulu, bazalwane, ngibheke, uma uNkulunkulu eqala into entsha, abantu abaphazamiseka kakhulu akubona laba ngaphandle. Abaphazamiseka kuqala ilaba abasendlini yokukholwa. Ingakho lithi iBhayibheli umgwebo uzoqala endlini yenkosi. Haleluya. Cela sifunde khona sizoza. Kepha besakhuluma kubantu, abapristi nenduna yethempeli nabaSadusi babafikela. Amen. Cela sibambe lapho nje kancane. This was a time la khona o Peter babephilise umuntu ngesikhathi beye ethempelini. Ngiyasikhuluma leso story? Abazani lifundini iBhayibheli lana. Sikhulumile ngaso nje ensukwini nje. Babephilise umuntu, uNkulunkulu wayenza into entsha abangayazi. Laba be-religion bathuswa ukuthi yawu thandazela umuntu ngaphandle kwasendlini yesonto, because umuntu sazi ukuthi uphiliswa thina esontweni. So uma bephazamisekile, they were disturbed. Because into eyenza imove kaNkulunkulu, it disturb people, because it will take you out of your comfort zone and you will be disturbed. So they were greatly disturbed. Baphazamiseka because bona bajwayele enye into, bajwayele bona ukuthi masithandaza, sithandaza ikhathekizim, sithandaza kanje. Once wathandaza into engekho lapho ikhathekizim, you are out of line. Uma uNkulunkulu esethatha ikhathekizim eliphonsa lapha ya, ethi mbomboze ebusuku, they will be disturbed. Hallelujah. Now ba disturb yilento ke, and these are high ranked people. Akusibo nje abantu kazana, these are priests. They were priests and they were captain of the temple and Sadducees. Uyabona le group, igroup le ephika ukuvuka kwabafileyo. These were high rank people who were disturbed, but disturbed nje ukuthi kuphiliswe umuntu ngendlela abangayijwayele bona. Cela uphinde futhi. Kepha besakhuluma kubantu. Obana bakhuluma kubantu? OPeter bakhuluma nabantu as we are speaking, because in move kaNkulunkulu, into eyenzayo izos expose to people. It will expose you to the marketplace. Kade nizikhulumela ngomsebenzi, uzwe uzozwa nje phakathi kwakho usuthi, "Hey, we, oh, kodwa awukufika enkonzweni." Kwi-meeting e-boardroom uzozwa nje usukwazi ukufakaza. Lithi they were just talking to people because i-move kaNkulunkulu yenza ukuthi ungathuli. Yes. Abapristi nenduna yethempeli nabaSadusi babafikela. Bafike bazomelana nento uNkulunkulu ayenzayo. Carry on. Banengwa ngokufundisa kwabo. Banengwa ukufundiswa kwabo, banengeka. Hayi bazalwane, banengeka. Uma ufunda enye version yesilungu, lela gama lokunengeka lizothi offended, lithi displeased, lithi troubled, because what God is doing when, webazalwane, njalo uNkulunkulu meqala into entsha, abantu bahlale be troubled, ngoba kusuke sekuzobiza ukuthi bayiyeke la bayijwayele, bangene kwabangayijwayele. So they were troubled, they were pained. Lithi elinye, they were grieved. Hallelujah. So zimbili nje izinto ezibagrievayo. Bagrieva ukuthi laba bayafundisa. Okwesibili, bagrieva ukuthi bashumayela ukuvuka kwabafileyo. Two things. Cela ufunde. Banengwa ngokufundisa kwabo. Banengwa ukufundiswa kwababantu. Nokumemezela ngoJesu ukuvuka kwabafileyo. Amen. Ngifuna sibheke lezi zinto eziwu2 ezabanenga. Banengwa ukufundiswa, banenga ukuthi people are being taught. Uyayizi into enenga abantu, bazalwane? Ukhona onganengwa ukuthi ukufundiswa omunye. When people are taught, it's easy for them to grow, right? And ngesikhathi bekhula bayalazi iqiniso. Ayikho into ebuhlungu njengokushumayela kwi-generation, gogo uMpeka, engafundiswa nengafundiseki, ngoba ngisho futhi engafundi uma ingasekho phambi kwalofundisayo, ngoba kuba easy ukuthatha nongekona. So enye yezinto ebambe labantu abahlala kakhulu nabathanda kakhulu imangaliso, ngoba abafundisiwe futhi abafundiseki, bafuna imangaliso kuphela. Kodwa once baba exposed to the truth, bayoyishiya yonke lento esuke yenzeka la, asale yedwa. So laba banengwa ukuthi laba bayafundiswa. Lithi iBhayibheli, Jesus went about teaching and preaching. uJesu wahamba efundisa because people must be taught. Nawe njobula iba nomoya wokufundiseka, have a teachable spirit. Uma ufundisa into okuthiwa iyeke, iyeke, because you are a good student. Hallelujah. Ukufundisa troubles people. Ibandla nje elifundiswayo evelini abazalwane abangahambi ebusiseka nanoma yini. Because teaching troubles people. If you are well taught, people don't like you. Uthi Paul, study, Timothy, to show yourself approved to God, ube i-student esihle, rightly dividing the word of truth. Detailed teaching in this season is a necessity. Bazalwane, wakwashumayela uPaul kwaze kwawinsizwa ekade ihleli ngasewindini. Ngesikhathi iwile wathi kulaba abazalwane bangaphakathi, imani encane nje, fakani iminwe emabhayibhelini enu, siyabuya sewuvusa lo mfana owile lapha. Bavusa umfana, babuya, waqhubeka wafundisa. UJesu wabahlalisa 3 days. Wabahlalisa 3 days. Ku Matthew 15 verse 32. Waze wakhumbula ngo 3 days and nabo babengabhorekile. Waze wakhumbula after 3 days uJesu uthi, hey, abantu balambile, abantu bafunela ukudla. They have been with me for 3 days. Thina sikhathazwa 30 minutes. Hayi, ngeke isoma nje washing. Umfundisi bengithi kuzoshaya u11:30 seqedile. Kunabantu abahlala 3 days. Ingabhori sermon. Belo bethe nje kuJesu. Kwaze kwasho yena bona bengaboni sebelambile, uJesu eyi abantu balambile. Bona ngokwabo babesakusangaqhutshekwa another 3 days. Hallelujah. So teaching will make you strong, and detailed teaching. Let me urge those who are preaching and teaching, go study. Go prepare. Noma uzobe MC, be prepared. Because sifuna into detailed njengamanje. Season it demand ukuthi sibe detailed. Hallelujah. So sound teaching will ground you. Uthi Paul in the book of Timothy chapter number 2 verse 4, chapter number 2, chapter number 4, 2 Timothy chapter 4 verse 3 and 4. Uthi instead, ngicela ukulifunda kahle, people will not put up with sound doctrine. Instead to suit their own desires, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. Amen. Hallelujah. That was troubled them. Abapristi nje bayahlushwa yilento. Into esibili yabahlupha ukuthi abantu babenziwa babe aware ukuthi kunokuvuka kwabafileyo. Ngoba abasadusi babengakholelwa ovukweni labafileyo. As a result uJesu babengakholwa ukuthi uvukile ngempela. Hallelujah. So they were troubled that people were being taught and that they preached through Jesus the resurrection from the dead. Ngoba bazalwane, indaba yethu yokukholwa iphelele la. Kukhona ukuvuka kwabafileyo. Hallelujah. And kuzovuka abenze kahle nabangenzanga kahle. Umehluko ukuthi sivukele endaweni engafani. Ngicela ungifundele Izenzo chapter 24 verse 15 quickly. Izenzo 24 verses number 15. Masitholile ungifundele. Nginethemba kuNkulunkulu abalibheka nabo uqobo lokuthi kuyakuba khona ukuvuka kwabafileyo, okwabalungile nokwabangalungile. Khona ukuvuka kwabafileyo kwabalungile nokwabangalungile. Amen. Right? Daniel 12 verse 2. Daniel chapter number 12 verse number 2. Ngifuna ubone ukuthi nongenzanga kahle uzovuka, kodwa uzovukela endaweni yokulahlwa ingunaphakade. Lithi iBhayibheli thina esobe sikholwa sovuka. Lithi iBhayibheli laba bebesaphila imizimba wabo in a split second will be changed. UJesu uzoshintsha imizimba yabo kube imizimba ekhazimulayo. Laba abafile bayovuka. Ngisho kuthiwa babedliwe izinja noma amathambo abo ayihambe nolwandle, but ngalelo langa bayovuka mabelizwa icilongo. Oh my God, bayovuka. Verses number 2. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Abanye bavukela uphilo phakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Uyabona ukuthi sovukela endaweni engafani. Maningi lama verse, bazalwane, ngicela nabhale phansi, nizowafunda ekhaya. John chapter 5 verse 28 no 29. Revelations 20 verses 12 and 13. Mufuna into ekhuluma ngokuvuka kwabafileyo. Revelations 20 verse 12 and 13. 1 Corinthians 15 verses 52. 1 Corinthians 15 verses 52. Nelokugcina 1 Thessalonians chapter 4 verses 16. So le group ke eyikade i troubled, they did not believe in the resurrection from the dead. Hallelujah. So abazalwane ke, bazalwane, I'm talking about a transformed church. Abazalwane, uNkulunkulu usibizele to reflect the glory of God. Amen. Fanele siveze inkazimulo kaNkulunkulu. This generation izoveza inkazimulo kaNkulunkulu in seven mountains of influence. Will portray the glory of God. Amen. Ema ofisini la sibekwe khona, ezikoleni la sitshalwe khona, la sisebenza khona. Bazalwane, ngibhekeni this generation eyithi fanele iveze inkazimulo kaNkulunkulu. E-university we must reflect the glory of God. Hallelujah. Cela sifunde 2 Corinthians chapter number 3 verse 18. Sizoveza inkazimulo kaNkulunkulu. Believers must reflect the glory of God. Uma abantu bebuka thina fanele babone uNkulunkulu. 2 Corinthians 3:18. Cela ungifundele masusutholile. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yeNkosi njengasesibukweni siyaguqulwa sibe njengalowo mfanekiso ngokuya enkazimulweni, njengalokhu kumi ngeNkosi enguMoya. Ingakho ke kubalulekile ukuthi njalo sijwayelane naye, so that uma siya kuye si reflecta iglory yakhe, yabo. Ngesikhathi when we behold him, we become like him. Lithi iBhayibheli ukusuka enkazimulweni ke enkazimulweni. Ingakho fanele ukujwayele ukuye emthandazweni nje, uyohlala noNkulunkulu, because ngesikhathi uhlala naye you become like him. Thina we are not like Moses. uMoses uma ezokhuphuka ekhuluma noNkulunkulu, wafika ukukhuluma noNkulunkulu, uma esehle seyezasi webuye ngasabhekeki because of the glory of God, the doxa, inkazimulo yayigcwele ubuso kuyena. Ingakho uma esefika kuIsrael ezasi athatha indwangu, iveil, amboza ubuso bakhe because babe ngasakwazi ukumbheka because of the glory. Mayekhuluma nabakhulume ezimbozile ngoba inkazimulo ibikade ingebe kwazi ukuyicomprehenda. Mese seya uNkulunkulu ayisusa indwangu, bazalwane, and behold the glory. Kodwa uthi umbhali, uthi umpostoli Paul, thina ke asezuba njalo. Uthi the veil is removed. Uma sihlala noNkulunkulu simotha, awubazalwane, siyothi inkazimulo yakhe. Uma siphuma sidinga indwango because this glory must be reflected. Fanele ibonakale kubantu. Fanele abantu bangasibuzi ukuthi siyakholwa. Fanele abantu bangaze bafike la bamangala ukuthi awukuba malinga kanti umzalwane. Fanele si reflect the glory of God. UMoses ubekade yena uma ezoya kubona emboze bese inkazimulo ingabonakali ngenxa yokuthi they can't comprehend it. Kodwa this generation esikuyo njengamanje izoveza the glory of God. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Thank you, Lord. Ingoba into eyenza ukuthi thina sihluke ingenxa yomsebenzi uJesu awenzile esiphambanweni. We have direct access. Babeyelo Mose. Uyena wekhuphuka eNkulunkulu. Mayesebuya nenkazimulo futhi bangakwazi ukuyithola. Eh? Kodwa thina we have direct access. Sikwazi ukumotha uNkulunkulu izimo zizini. Uthi uxakekile imali ingekho. Kodwa umuntu mawuhlala naye uzwa amandla. Uthi mawuphuma ebukhoneni bakhe abantu ocabanga ukuthi banemali kuye bona bayicela kuwe wena ongenayo, because you are reflecting the glory of God. God is raising a generation ezothi iphuma ekuhlaleni noNkulunkulu iveze inkazimulo yakhe. Kuyadisahade bakashakata. As young as you are, mntanami, you will reflect the glory of God. As despised as you are, as unemployed as you are, people shall look at you and say, "Indeed, God liveth." Because we have a direct access to the Father. Eh? Lifund Ephesians 2 verse 18. We have direct access to the Father. Asacela uMose asiyele. Mangiphazamisekile ngiyakuye ngqo khadesa de baha. Khuyane zikhadaba. Fike ngikhulume naye bengekho abantu. Athi he will understand. Sometimes people will not understand what you are going through. But because you have direct access to the Father, use that access. Because we are a generation that will reflect the glory of God. Verse 18, Ephesians 2. Ngokuba ngaye sinokungena sobabili ngomoya munye kuyise. We have direct access to the Father. Ngaye, we have direct access. Jesus, we have direct access. Hallelujah. Are you there? We are mirrors. Zibuko. Eh? We are mirrors that brightly reflect the glory of the Lord. We are mirrors. We are mirrors. Wisibuko. Esikoleni wisibuko. Emphakathini wisibuko. Kubangani bakho wisibuko. They must look upon you. Mawungafani nabo, ha noma uhamba nabo bengakholwa musufana nabo. Be a mirror. When we look at his glory, we reflect his holy character. And we become more and more like him. The more you spend time with a person, ugcina usufana naye. Anikaze nizwe kuthiwa abangani bayafana, abantu abashadile bagcina sebefana. Because you spend time together. So the more you spend time with him, you will be like him. Alibongwe igama lenkosi. Praise the Lord. Ngicela ungifundele likuphi leli verse? Okay, asiye kona chapter number 4 wezenzo. Lesiqale ngawo emavesini lapha ngasezasi. Mhlawumbe awuye ku 13. Sesingiyathandaza bazalwane. Zenzo chapter number 4 verses number 13. Kwathi bebona isibindi sikaPetro noJohane, beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, bayimifunda nje, bamangala, babazi ukuthi. Bazalwane, niyayizwa lento engiyizwa. Mhlambe before sifike lapho, uJesu sinikeze inkazimulo yakhe. "I have given them the glory that you have given me, so that they will be one just as we are." That's it, John 17 verse 22. Ngibanikezile inkazimulo. Bazalwane, you have been given the glory. Unikezwe inkazimulo wena. Unikiwe inkazimulo. Yini inkazimulo? Inkazimulo is the character and the ways of God. Hallelujah. That has been exhibited through Christ to and through believers. When we speak about the glory of God, we speak about the character of God. We speak about the ways of God. Uma sihamba, we reflect the ways of God. Uma siphila, we reflect the ways of God. We reflect the character of God. Lithi iBhayibheli, these men, they were unschooled and they were unlearned. And babaziwa ukuthi abafundile. And into engihlaba umxhwele la, mpostoli, ukuthi kuthiwa babona ukuthi impela bebe noJesu. Akusibona basho ukuthi besinoJesu. But what they have become made them know that they have been with Jesus. God is raising people engekudinge nokuthi basho ukuthi bayakholwa, but the glory will manifest. The glory will speak for you. Inkazimulo, uma uzophila impilo ethokoza uNkulunkulu, impilo engcwele, inkazimulo izokukhulumela. Lithi kwakwaziwa ukuthi abafundile, babengayanga esikoleni sabaJuda semthetho. They did not know any laws, they did not study any laws, but it was visible unto the people that these men have been with Jesus. I'm reminded of the story when Peter denied Jesus. Lithi iBhayibheli yafika intombazane yathi, "Nawe kade unaye." Engashongo lutho Peter. Yathi, "Nawe kade unaye." Because there was something eyibonakala kuyena. Hallelujah. Hallelujah. They were just ordinary men. Ordinary men are rising. Yazi, abantu abangajwayelekile, nabangadumile, nabangenagama bayavuswa kule season. Because uNkulunkulu akafuna abaziwayo nabanegama, ufuna ordinary men ukuze abashintshe babe extraordinary. Alibongwe igama leNkosi. Hallelujah. So uNkulunkulu ufuna abantu who will carry out this last move. Abantu ekuzothi mabebukwa kuthiwe, "Bebekuphi labantu sonke lesi sikhathi?" uNkulunkulu uvusa that kind of people abafana noPeter, who were brave, ababalesibindi sokuthi bame phambi kweSanhedrin. Ngisho sebetsheliwe kwathiwa, "Ngabe nisakhuluma ngaleli gama because liyaphilisa kini, kodwa kithi liyalimaza." Lithi iBhayibheli lakhuluma amadoda kaNkulunkulu egcwele amandla, because God is raising people who will not be ashamed to speak of the gospel, who will not be ashamed to testify of the good news. Lithi bakhuluma bathi, "Sikhetheleni nina ukuthi siyakulalela bani, uNkulunkulu noma inini." Hallelujah. They were seen, babebonakala bebenaye. Uthi uJesu, "Niyakubazi ngezithelo zabo." You shall know them by their fruits. Hallelujah. Alibongwe igama leNkosi. Praise the Lord. Cela simele ngenyawo zethu.